uNkulunkulu kuJeremiya baba sengithandaza uthi nginemicabango emihle ngani. Imicabango yokuniphumelelisa, imicabango yokunika ithemba. Akuyona imicabango yokunilahlisa ithemba noma imicabango yokunihamisha. Kodwa to give you future, to give you hope, not to harm you. uNkulunkulu imicabango yethu noma ama-plan akawaphethe esandleni empilweni yethu. Ama-plan e-future yethu. That is why empilweni yethu sibuka i-present, kanti uNkulunkulu ubuka i-future. Wena ukabuka i-present, uSathane ashaya i-present yakho, kanti uNkulunkulu uphethe i-future yakho. Ungalinge ushiye umuntu ophethe i-future yakho. Nometha noma ngenzakalani, ungalinge empilweni ubhambele abantu abaphethe i-future yakho. uJesu yedwa ophethe i-future yomuntu. Lithi izwi likaNkulunkulu uMoses meqala uMoses ubeka induku phansi, ithi phenduka inyoka ukhona uNkulunkulu. Iphenduka isitha ekhona uNkulunkulu mfethu. Ekhona ngiphinde iphenduka isitha ekhona. Nawe uvukelwe isitha ekhona. Lithi izwi likaNkulunkulu uMoses wayeseqabanga ukubaleka, wathi uthi uyabaleka, wathi Moses ungabaleki buya. Ngamanye amazwi uNkulunkulu wayengambuyiseli esitheni sakhe. Kodwa wayazi ukuthi uMoses mebalekela isitha, ngamanye amazwi kobuhlukene nami. Akakhona ukuphila ngingekho. Ngoba ngamanye amazwi lesitha simvukele ngikhona asinamandla okumqeda ngoba ngikhona. Le ndlala evukele emlaleli usekhaya ayinamandla okuqeda ngoba ukhona. Labantu abavukele ekhaya left and right isithe esivukele asinamandla okuqeda ngoba ukhona. Enza sure ukuthi awubaleki kulo situation mase khona uNkulunkulu.